Sisekuzo izindaba ezithinta ukuqokwa kangqongqoshe wezogesi ehhovisi likaMengameli sixhumana nosolwazi ubheki wakwaMngomezulu. Baba uDlakadla sikubingelele. Asibingelele dadewethu, sibingelele ithemba lakho bese sibingelele nababukeli. Ingabe ngempela besikhona yini isidingo sokuqokwa kangqongqoshe wezogesi kulelizwe noma uMengameli wenza izaba njengoba phela izwe lingeneme ngalenkinga yogesi ekhona? Uma ungabuza uMengameli ombuzo impendulo yakhe izothi besikhona isidingo ngoba uma ngabe ubheka baningi abantu abakhalayo ngongabe kokagesi. Ngikhuluma nawe nje dadewethu kuphoqa ukuthi ngiphumele phandle ukuze kutholakala ukukhanya ngoba njengamanje lapha engikhona ugesi awukho. Kodwa ke uma ubuza mina ukuthi bekufanele yini ngempela kuze kuqokwe ungqongqoshe ozobhekana nogesi ngqo, angisiboni isidingo salokho. Izathu sokuqala ukuthi sinaye ungqongqoshe obhekele amabhizinisi kahulumeni ungqongqoshe uPravin Gordhan, sinaye ungqongqoshe obhekele ezamandla ubaba uGwede Mantashe. Ngokusho kwaMengameli enkulumeni yakhe ayithulile sinabo onjiniyela okufanele bakwazi ukuthi basikhiphe kule nkinga esikuyona. Umbuzo ke uthi uma ngabe uqoqa ungqongqoshe uyapi uzokwenzani? Ngoba uma kukuthi asikakaboni kahle ukuthi iziphi izathu ezenza ukuthi singakwazi ukuxazulula inkinga kagesi, asikhethe ke abantu abambalwa kube nocwaningo abalwenzayo basinikeze izathu ezenza ukuthi sibe kulesimo esikusona. Uma sebeyithoye lezo izathu lezo bazobe sebenza izincomo, lezo incomo lezo zokwazi ukuthi zisetshenziswe ngoba ngokusho kwaMengameli sinabo abantu abenele abangasiza ukuphuma kule nkinga okufaka phakathi nonjiniyela abayimisele ukusiza izwe ngaleko ukuthi bathole inkokhelo. So ngokwami dadewethu angisiboni isidingo. Manje izoguquka yini indlela abantu ke bakulelizwe abacabanga ngayo ngeqembu elibusayo njengoba nje kubhekwe okhethweni ngonyaka ozayo? Khona kuzothanda ukuba nzima dadewethu ngoba uMengameli uzozama ukuchaza ngendlela achaza ngayo njengoba kade esho nomfowethu uVincent Magwenya okumsebenzi wakhe ke phela ukuvikela uMengameli ngoba uqashelwe lokho ukuthi uma ngabe ekhuluma abe umlomo kaMengameli. Kodwa uma ubheka izakhamuzi emazingeni aphansi bazozibuza ukuthi kungani sikule nkinga isikhathi eside kangaka. Nanokuthi ke uma ngabe sekuthiwa ke uthatha lezi zinyathelo ezithathwayo manje ingabe lokho kuzosisiza ngokusheshsha ukuthi siphume kule nkinga esinayo. Ngoba dadewethu asilikhuluma iqiniso. Uma ngabe ingalungisekanga indaba kagesi akukho okunye kuzolunga. Ubugebengu buzoqhubeka ngoba uma ke wacima ugesi igebengu ziyazenzela. Uma futhi ugesi ungekho amathuba emisebenzi aweza ukuba khona, amabhizinisi akhona ayavala, abantu abezoqashwa. Intsha lena engaqashiwe eningi asizukwazi ukuxazulula leyo nkinga. Abatshali izimali bazohlehla ngoba akekho umuntu ongaqala ibhizinisi endaweni lapha azikhona ukuthi kuzokube namahora amane noma ayisihlanu noma ayisithupha engenzi inzuzo kodwa kube kudingeka ukuthi akhokhele abasebenzi. So ke imizwa yabantu phansi yehlukile kwimizwa kahulumeni. Esinye seyizathu ukuthi ezinye zezinto esibhekana nazo abantu abakuhulumeni abazizwa ngoba bona kuba khona lapho abasizakala khona ukuthi bangakwazi ukuthi babhekana lenkinga esibhekene nayo. Njoba ngisho nje ukuthi kuyimanje ngime phandle kunomsindo wemoto kunayo yonke into ongafanele ngabe yenzeka kube kuthi ugesi sina. Baba uDlakadla ngokwakho ukubona lizosebenza yini lelisu likaMengameli? Asiqale ngokuthi lizoqhubeka yini. Ngokomthetho sisekelo uMengameli unelungelo usection 84 komthetho sisekelo uyamvumela uMengameli ukuthi aqoke ongqongqoshe kumalunga eParliament. Alikho iphutha lapho ke uzobe engaphulanga umthetho umekwenza lokho. Umbuzo wakho ke wesibili ukuthi ngabe lizosebenza yini? Angiliboni lisebenza uma singakayitholi izathu ezenza ukuthi sibe kule simo esikusona. Ungabaqoka ongqongqoshe baze babe 10 kodwa isixazulula ngeke size sibe khona. Into efunekayo la ukuthi sithole izathu ezenza ukuthi singakwazi ukuxazulula lenkinga. Uma sesiyithole lezo izathu bese sisebenzela phezukwazo noma ekhona noma engekho ungqongqoshe sizokwazi ukuya phambili ngoba onjiniyela bazobe besize ekutheni sikwazi ukuphuma kuleyo nkinga. Kodwa kungakenzeki lokho yongibuza ungiphalo lemi dadewethu angeke kuze kube nomehluko. Sibonge kakhulu Baba uDlakadla lowo bekusolwazi ubheki Mngomezulu besixoxisana naye.